It's Mega Grace on Vuma FM at 6 minutes before Mzogo Logo, Gabriel Sitole and Pindi K ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ekseni sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekseni verse elodwa Exodus chapter 1 verse 12 kepha ngokubahlupha kwazo kwaba ikhona banda basabalala baba novalo ngabantwana bakwaIsrael kepha ngokubahlupha kwazo kwaba ikhona banda basabalala baba novalo ngabantwana bakwaIsrael. Lona verse ngicela ukufunda ngalo namhlanje kuseni ngicela ukufundela lona namhlanje kuseni before uqala usuku lwakho. Abantwana bakwaIsrael babethunjiwe eGibhithe babehlukunyezwa lithi iBhayibheli the more bebahlupha ngesikhathi bebacindezela bebashaya bebatholisa kanzima bebaphathisa ngekhanda nangenzululwane lithi iBhayibheli ukubahlupha kwabo nokubashaya kwabo ibona okwabenza abanda kakhulu lithi baqhubeka banda basabalala bona babethi bayaqeda ngabo kanti ukuqeda ngabo kwabo indlela yokubenza ukuthi bande futhi besabalale bathi bazama ukubavimba kunokuba bavimbe bavele banda baphinde basabalala baba baningi. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu odlule ezintweni ezinzima odlule nasosizi namhlanje kuseni lethi iBhayibheli kwathi beshawa kwathi becindazela abakwaIsrael kodwa bangafa bangaphela kodwa kwayikhona banda kakhulu nesitha sizozama ukucindezela sizozama ukuqeda ngawe kodwa the more sicindezela the more sikushonisa phansi ingalesikhathi uzokwanda kakhulu uzosabalala uzoba namandla kakhulu ngoba njalo umisitha zama ukukushonisa phansi zama ukuqeda ngawe uNkulunkulu he just multiplies you ukwenza wande and he makes you spread across ukwenza usabalala ukwenza wande. Ngifuna ukuthi mina zonke izimo ezifikile empilweni yakho sizokucindezela izona ezizokunikeza amandla ukuthi wande uphinde usabalala ube namandla amakhulu. Labantu bebethi bayaqeda ngawe ibona bazokunikeza inspiration and courage to spread and to multiply. Ngeke uzufe ngeke uzuphele ngeke uqedwe ukunalokho uzokwanda kakhulu uzokuba namandla kakhulu uzosabalala kakhulu. Uyazi ukuthi uSathane wayetshela ukuthi uyaqeda ngoJesu ngesikhathi ezommethela esiphambanweni waze wangcwatsha uJesu wayetshela ukuthi useqedile ngaye kanti akazi ukuthi kwakunoJesu oyedwa nje eyisiqu enguye kodwa wakwazi ukuthi esengcwatshiwe wasabalala wangena ezinhlizweni zonke more than millions and millions of people ungena ezinhlizweni zethu sonke. Yena wayethu uJesu wayethu uSathane uyaqeda ngoJesu kanti akazi ukuthi umenza ukuthi asabalale. Njengamanje sonke sithi sinoJesu enhlizweni ngoba wasabalala wanda kakhulu. Ngalesikhathi sithe sithi siyaqeda ngawe suke sikunikeza amandla ukuthi usabalale kakhulu ube namandla kakhulu. Yabona mabekucindezela emsebenzini vele wande kakhulu usabalale wenze kakhulu okumele ukwenze ngoba iyona nto uNkulunkulu akazoyisebenzisa ukuphakamisa impilo yakho uzokwanda uzosabalala sibaningi siyakhula siyanda asiqedeki asipheli. Vuka ekseni uyitshela ukuthi nanoma isiphi isimo esingicindezelayo ngizokwanda sikhona isimo ngizosabalala ngizovula impiko zami ngiye phezulu kakhulu. I will be elevated, I'll go higher and higher. Siyanda thina siyasabalala siyakhula siba baningi noma singafika izimo kodwa ngeke zisibambe siyanda siyakhula thina siyasabalala siba maningi sigcwala umhlaba wonke noma ngabe yini esivimbayo ukunokuba isithena amandla kodwa ivele isenze sande kakhulu isenza sabalale kakhulu isenza sibe namandla noma kuzamandla kunoma kuzamazwi asithena amandla ukunokuba siphele ngalawo mazwi siyakhula noma sicindezeleka inhlangothi zonke kodwa siphele siyakhula siyasabalala siyanda kakhulu sigcwalisa umhlaba. Lithi iBhayibheli they multiply they spread across. We will not die but we will live, will rise above izimo esibhekene nazo banda kakhulu basabalala. Ngiyacela nawe namhlanje vuka wanda usabalale ube namandla wazi ukuthi uNkulunkulu naye isiphi isimo esifikayo singamatshe ugibela kuwona unyukele endaweni ephezulu. Amazwi abantu abawaphosa kuwena asebenzisa aba ngama stepping stones akho ugibele phezulu kwa unyuke ephezulu. Mabephosa inhlebo ugibele phezulu kwenhlebo wanda usabalale. Mabekuvalela iminyango sebenzisa leyo minyango ugibela phezulu kwayo wande kakhulu usabalale. Mabekuvalela umnyango vula iwindow ungene ngaphakathi uvela ususe neroof ngoba uyanda uyasabalala unamandla ungumnqobi ungakwenza kwenzeke uNkulunkulu engakuwe akekho ungamelana nawe. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace on Vuma FM. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.